Awunayo ithishu la? Awubheke lapho. Hawu. And then makhondomu. Hawu Thandeka. Lama condom nje lawo sasiwasebenzisa kaleli la kufikile. Kwasale yodwa sawabeka la. Oh, okay. Awusikhonto ngisafuna uyicheck. Hayi bo Thando. Akusiwona ibarcode ayifani phela ngangishuthile eqaleni ngiyashutha. Wawushutheni? Hey, ibarcode yela iqala ngo5 lapha iqala ngo6. Yo, hayi ngeke Thandeka ngeke. Wena kwakumele ube iphoyisa. Ungangisanganisi ngisilama khona bosebenzana baboka sekusala kusala lodwa apha u2. Yabo Thandeka ukuyi-career wrong la ekujoleni. Wena udinga ukuba u-detective. Ungaze ushuthe ibarcode. Thando lamakhondomu bosebenzisa kubani ngisanganisa ngifuna ukuzwa ngoba waphelele buka apha amanye apha u2 ayisebenzaphi? Hayi ngishaye babe ayikho into engizoyenza sengibambile ngishaye.